We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Anginayo inzalo, kodwa umkami ukhulelwe. Ekhaya sibabili, yimina omdala bese kuza umfowethu emva kwami. Ngingasho nje ukuthi sikhule kahle kakhulu ngoba abazali bebazama ngayo yonke indlela ukuthi basenzele konke esikudingayo. Sikhulile ke saze safika esigabeni sokuthi siziqalele eyethu impilo. Njengensizwa ke nami ngibile ebudlelwaneni nabantu besifazane abahlukene. Kubo bonke labantu akekho engike ngaba nengane naye. Lokho bekuyinto beyingangikhathazi kangako ngoba bengisakhula. Kanti futhi esikhathini esiningi bengisebenzisa iprotection mangenza ucansi. Ngoba ubaba wasifundisa ukuthi umuntu wesifazane waze waba nengane naye kuzomela umshade. Bengizama ngayo yonke indlela ukuthi ngingenzi ingane ngoba ngingakakulungeli ukushada. Sihambile ke isikhathi ngaze ngafika esigabeni sokuthi sengikulungele ukuthatha unkosikazi. Nami ngivuse umuzi kababa. uNkulunkulu emuhle njalo wangibusisa ngoPhumalanga Skothe wentokazi. Ngazitshela nje mhlanqala ukumbona ukuthi lo nguye ke usofa silahlane wami. Nangempela ngazibika kuye naye wathatheka. Akuphelanga nje isikhathi esingakanani sithandana ngabe sengithumela omalume kubo. Kwathi nje emva konyaka sishadile saqala sazama ukwenza ingane kodwa lutho ukuyithola. Ngoba ayikho into engako besiyisola asizange sisibone isidingo sokuthi siye kodokotela. Thina sasizitshela nje ukuthi isikhathi asikafiki. Kuthe nje sesineminyaka emithathu ngishadelwe. Ubhuti wami naye wase uyashadelwa. Akuphelanga ngisho u6 months umakoti kaBafo wakhulelwa. Hayi yaqala ke manje lento yangidla. Ukuthi kanjani mina ngimdala futhi ngishade kuqala kodwa anginayo ingane. Kwaqala ke nasemndenini kwaba nezinkulumo mayelana nokuthi sibathola nini abantwana. Lento yenza kwangasabi mnandi emshadweni wami ngoba umkami bese kahlala ngokubalisa njalo. Bekathandaza nsuku zonke ngo12 nango3 ebusuku acela uNkulunkulu ukuthi amuphe abantwana. Kwathi nje ngelinye ilanga ngaxoxela enye insizwa engangisebenza nayo lolu daba. Yase ithi kimi lensizwa ake ngihambe ngiyobona omunye udokotela. Naye wake wamsiza kakhulu ezintweni ezaziphathelene nesidoda sakhe. Nangempela wangipha amanamba ngafona ngenza iappointment. Ngamfihlela umkami ngoba ngangifuna ukuyozwa mina kuqala ukuthi kuhamba kanjani ngakimi. Lwafika usuku lweappointment ngashona khona. Udokotela wafike wathatha amagazi kanye nesidoda sami wathi siyocheckwa wase ungipha usuku ekumele ngibuye ngalo ngizothola imiphumela. Nangempela ngabuyela ngalolo suku bekuthiwe ngibuyele ngalo.
Udokotela wafike wangitshela izindaba ezibuhlungu kakhulu zokuthi inkinga ikimi, angikwazi ukuthola abantwana. Ngikhumbula kahle ngalolo suku, angilalanga ngisho ekhaya ngendlela ebengingazi ukuthi ngizombhekelwa ngubani unkosikazi wami. Ngoba ngiyazi ukuthi lento izomlimaza kangakanani. Ngahlala ubusuku bonke ngicabanga ukuthi yinto engizoyithini lena. Kwabuya sonke lesikhathi ngikhula mina ngizitshela ukuthi ngiyazivikela kwezocansi ngoba angikakulungeli ukuba nengane. Kanti lutho vele bengingeke ngibe nayo. Ngikhumbula nje ngezinye inkathi makuthiwa kwenzeke iphutha ngenza ucansi ngaphandle kweprotection. Ngizohlala ngikhathazekile ngizitshele ukuthi izobuya intombazane ithi ikhulelwe. Kodwa bekungenzeki. Ngangizitshela nje ukuthi uNkulunkulu unami. Kanti lutho vele anginayo inzalo. Ngathula ke nalendaba ngangamazisi unkosikazi wami. Kwathi nje sekuzophela unyaka ngithulile nalodaba. Unkosikazi wami wakhulelwa. Hayibo, ngazibuza ukuthi kanjani manje ngoba phela mina ngiyazi ukuthi angitholi abantwana. Ngendlela wayejabule ngayo umkami nomama ekhaya, ngabona ukuthi ngcono ngithule ngingasho lutho futhi ngingabuzi lutho. Ngoba phela ngiyamthanda unkosikazi wami, ukujabula kwakhe kubaluleke kakhulu kimi. Into eyangixaka ukuthi lengane yazalwa ifana nsi nami. Ngaze ngabuyela kulodokotela ngathi ngicela angiyalele omunye uzakwabo. Ngifuna ukuthola omunye umbono. Nangempela futhi kwaphuma imiphumela efanayo. Nansi ke inkinga. Unkosikazi wami uphinde wakhulelwa futhi. Ngibhala nje la sekangateta noma inini. Kanti futhi nonkosikazi kaBafo ukhulelwe naye. Angazi ukuthi yinto engizoyithini le. Ngoba nginemicabango yokuthi kungenzeka yini ukuthi unkosikazi wami ulala noBafo. Kungenzeka yini ukuthi abazali bami banesandla kulento. Ngoba phela nasemandulo beyenziwa lento yokuthi umfowabo bekawubamba umuzi kamfowabo ngokuthi atholise umakoti izingane. Ikhanda lami liphithene, angazi ukuthi ngicabangeni. Ikakhulukazi ngoba lengane esengiyikhulisile iyafana ncamashi nabantu basekhaya, kanti futhi iyafana nami. Kanti futhi kunzima ukucabangela unkosikazi wami ukuthi uphingile ngendlela athembeke ngayo. Angikaze ngimthole ephutheni futhi angikaze ngisole lutho. Ngiyamuthanda unkosikazi wami kanti futhi siyazwana kakhulu noBafo. Nabo makoti bethu bayezwana nabo. Ngicela imibono yenu kulolu daba lwami. Ngiyabonga kakhulu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe.
ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.